Sanibonani babukeli, simvayiza Mvunulo la Commercial City Building 16th floor room 40. Sikhethe ukuthi ubhutwethu uManzini lo simuphe nasi isipho semqhele bakithi akwazi ukushintsha imqhele ngomsebenzi wakho omuhle kangaka awenzayo. Awu ngiyabonga Ntombi. Ubani isibongo? KwaDlamini. Awu ikazi lezwana vele, ikazi lezwana ngizalwa kwaDlamini, ungasho ngabo kwaDlamini foka vungamisa tithi bathi magwala tathi ngagcoka umuntu igcoka bogcoma umfana kahle umsazi lo mnyobothuli usaphuza bombona phi nangu bathi simbona emagqumeni abonyoko thatheni mgezetini yawo kanye ngiyabona ukuthi fonakele uhambe imali yena bathe kathi yengumfo waqhudela ikhuluma ngqofoza ngqofoza insizwa kwanongoma osuthe ehlala Nkosi inkunzi emide abekwazi abekubuda hayi inkosi ayiqede cha ngiyabonga kakhulu MaDlamini ungasekhaya uyazi ke ngizalwa lapha ebukhosini bakangwane. Uzalwa ebukhosini bakangwane? Yebo impela siphahla ukhokho yethu somhlolo bafowethu nakumathelezi ngiyabonga kakhulu imvayiza Mvunulo ke isike cha lemqhele ifune ngihlobe ngayo bayazi abantu umqhele wenkomo ebengishima isebenza kanjani letho ake ngiwulinganise kodwa ake ngiwulinganise mbukeli ngasekhaya inqopho omlando lena akuyona into encane amandla la nganza kwethu akuyona into encane. Awu shutha lapho cameraman shutha mashuthana ufaka abantu shutha abantu unjani makushe hayi anisibonele futhi lo ngeke ngize ngufake ngisho ukufaka manje ngiyofaka sengaphandle cha ngiyabonga kakhulu kwimvayiza Mvunulo makuthelezi ngiyabonga kakhulu wena kaMnyamane kanqengelele MaDlamini shuthi igazi liyazwana ke ngizoliphiwa ke umuntu wasekhaya uthi cha dasipho la kwimvayiza Mvunulo bafethu ngiyacela ukuthi abantu bayisupport imvayiza Mvunulo siyayihlonipha kakhulu amakhosi avunulo la ekhaya izinto eziningi izenziwa la ekhaya so awuchaze ukuthi sikliphi ibhilidi siku AB Xuma Street Commercial City Building floor number 16 room 40. Siyatholakala futhi ku 062 324 3249 0981. Wathi kungizwe yona mfana ufuna ushintshe lomkhelelo yini yona asho lo amqhelo omdala lalela sengizoshintsha ke manje kunjani makunje macubo cha sithokoza kakhulu nina besilo behlobo lomlesecurity namadoda nina beyinkashela enkulu nina beyidlula mithe kithi ke kwakhangela cha ngiyayithoba nami ngumfokazungu ngumfanyana nje ongatheli ukuphiwa isipho ngokuthi kubonakala umsebenzi wami ngithi isebenza kanjani letho.